Ngiyakhumbula ekhaya. Sanibonani, ngakhumbula ekhaya. Igama lami nginguFan Dam. Ngibhalile ngakhumbula ekhaya. Benginesicelo sokufuniswa umalume wami uVusumuzi wakaMbhoro enimbonayo esithombeni. Umalume uhambe ekhaya ngo-2001. Ukuhamba kwakhe kube nzima kakhulu ngoba uthe uma ehamba umalume izinto ey'ningi bezingasenzeki. Njengokuthi umalume uyena muntu obeshisa iy'mpepho ekhaya, uma kwenziwa imisebenzi, kuningi okuthe uma ehamba kwangalunga. Ingakho ngithe ngibhalele ngakhumbula ekhaya. Sizwile ngomkhondo kuthiwa umalume uyabonakala eGoli. Makushiwo kuthiwa usenanesonto uwumfundisi. Kungithusile-ke uma ngizwa lezo ndaba ngoba umalume bengimaze umuntu owelithanda idlozi kakhulu. Uma ngizwa kuthiwa usewumfundisi osindisiwe, ube umuntu owelithanda idlozi ngale ndlela ukuthi wacishe wathwasa. So ngithe uma ngizwa futhi ukuthi umalume ubonakele khona eGoli ephethe iy'nkemba nazi nani nani, kube sekuvuka kumina ukuthi umalume mhlawumbe ukunilandisa kancane ngaye. Ehamba ekhaya ube umuntu obenezinto zekarati. Umalume bene-black belt kukarati. Ubesevule nesikole ngasekhaya la khona kade efundisa intsha ukarati, ukung fu. Mina nje inkemba, mina nginganquma ikhanda manje nawe cameraman ngenkemba nje. Ngendlela umalume atraine ngayo uma kuza kwizinto ey'thinta ukung fu nokarati. So ngithe uma ngizwa ukuthi umalume ubonakale elwa enza izinto, ngabona ukuthi cishe sekuvuka leya nto yakhe engakayenzi, shuthi le side hustle yakhe kuba umfundisi. Ngoba umalume ubelwa ngempela. Ngikhumbula ngelinye ilanga esisediphini, so diphi inkomo. Wake walwa namadoda awu-10 eyedwa, amadoda kaMkhize. Wawamela, wawashaya, ephethe nje inkembe eyodwa. Ngiyafisa ukuthi umalume uma ubona le video exhumane nathi ekhaya, siyamdinga kakhulu. Ziningi izinto engahambi kahle ngenxa yokuthi umalume akekho.